Makoti. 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 Usalele. Sozizwe njani manje? Ngiyana. Ube usuku umhlala phansi. Siyangikhathaza le ndaba yakho yokugula njalo. Inkinga kuphi ngempela? Ngophela ngivusa uwelapha ngaphandle. Kubuhlungu. Ngixolo nje. Ngiyafile diza hansi ngizokuyala. Akubambena umuthi ngicabanga uzokusiza ukuphuza. Hey, Makoti. Wayiswa kadokotela. Wayiswa kadokotela. Ma? Dokotela. Awufuna kadokotela? Uzoba ngcono. Ukuthi uphumula mhlawumbe mawuphaphama lapho uzophaphama right. Iyangimarishayo kodwa uma kunenkinga ngingimemezela. Ulamba ngilethele ukudla. Hayi cha, ngizodla mangivuka. Okadli nje kodwa ithi mama kwenzela ukudla. Ngizodla mangivuka. Ngenza ukudla uzodla mama. Angeke ngidlale wena. Hawu. Ithi ngilanda ukudla uzodla ngizokufunda mangokufunda. Mama. Ngiyabuya ke nokudla. Okay mama. Yini inkinga yakho ashangile mina kanje? Angijapha ukungiceda ukumopha ngapha. Yini inkinga yakho bongashangeli ngani kuseni vuke kuseni mangabe ufuna ukushangela ibala? Uzoshangela ngalesikhathi. Eshanyela ke mfasi. Ungazoshangela ibala ngalesikhathi. Ngalesikhathi Wona khathi ushangela ibala. Ungophile la kitchen ngifuna. awufunanga yini wena? Awufunanga yini? Wena awungazovuka ngalesikhathi angithi ubona ibe ngikhina la kitchen mina. Uzoshangela ngalesikhathi. Wema mfana. Wena yini inkinga yakho? Unenkinga nami. Yonke into engiyenza unenkinga yakho. Inkinga yakho. Yini inkinga yakho? Awubona ukuthi ngimophile la wena ibhizi yashanela. I-dust ingene endlini sisi. Wema mfana. Vala umnyango. Vala umnyango sisi. Kanjani la endlini? Kuzoma kanjani? Kuzoma kanjani? Angijapha ngiqeda ukukoroba. Awungena. Angeke uzoshanela ibala ngalesikhathi bongavuki ngani kuseni. Awuvukanga yini wena? Awushangelanga yini? Bengibhizi endlini ngikina ulele wena uzoshanela ibala ngalesikhathi. Uzotshela mina ukuthi ngilele. Ngitshela wena. Uzotshela mina. Wena unenkinga nami wena. Since yonke into engiyenzayo ubhizi. Yini inkinga yakho? Uthanda kakuzenza ukhuthele wena. Uzoshanela ngalesikhathi. Unestina wena. Since ufikile la into engiyibambayo ufuna ukuyibamba. Yini inkinga yakho? Yini inkinga yakho sisi? Uzoshanela ibala ngalesikhathi. Bokumele uvuke ngichaza ukuthi bokumele ngabe uvukile wazoshanela ibala. Uzoshanela ngalesikhathi. Hayi kahle sisi. Ngithi ngene idust la endlini. Ngene idust. Angizozashi. Ungene Vanessa ungene idust la endlini. Usho ungene idust angichaza. Wena sithwafika ngiyakula sisi wena wafika ngiyakula wenzani sisi Ngingena mina ekhulwini phansi ngingena mina ekhulwini ngeke ngistrong kabi ke mina
mina sisi. Ngi-strong mina. Angeke ngenze next. Uyazini Ngazi ini sisi. Ngazi ini. Uyenzani? Hayi bo. Kahleni. Ngikhathele umsindweni kodwa yini ngempela? Ngifuna ukungibulala ngestress. Awukhuze le nto. Kumele ngihlale ngikhuzana nani njalo. Hayi bo ngithi ngiyanikhuza. Hayi bo. Angani ngiyanikhuza. Mamkwenu. Mamvelasa ngani ngiyanikhuza. Yini sekubangani futhi? Mama. Ngimophile la endlini. Ngifuna ukuthi kuwome. Ushanele ibala ngalesikhathi. Akavala umnyango yini? Uzawoma kanjani? Mamelani. Angithi nina nabantu bandawoni. Anina nibomakoti la. Angibe kumele nibonisane. Ucele wena ukuthi Mamvelasa ngicela ukushanela umnyango ngifuna ngicela ungivalele umnyango kancane ngidlule neziphi ngezwe ukungcolisela. Ngikhulumisa nibonisane man ningalu kanjena. Angithandi zona ingane nizokakhumuzi la ekhaya. Yanicela abantu abamsebenzisane. Utshela kabi lo mama. Uyamuza mama. Cela nisebenzisane. Uyamuza. Mamkwenu. Anisebenzisane. Ningena phi mina? Akakawomi lapha endlini. Akakawomi endlini. Akawomi kahle mama. Donke umnyango lo mamkwenu azoqhubeka shanele sisi. Vele sekuzovuma. Ningalo manje nibonisane yini kodwa. Buya ke sisho umoya ngapha. Aqedile. Hayi nawe kangaka. Uzotshela mina ukuthi khona futhi ngingena phi nekuguleni kwakhe. Ngitshela. Yebo baba kunini usebenza inkosi ngize ngithi ngilethela amanzi. Bese kubheda ngalo ndlela vele. Ngathi bacusha abantu la. Mina ngithanda ngijwayela ngabe. Hayi ngimanyele phela kunini uqalile. Into ngithi wenza into encane. Bafohla ngathi imbuzi. Kodwa isango mali. Akuphumule kancane kuhlale phansi lesiqoqo. Into engangiphethe kahle. Yini leyo mali? Yazi baba kunento lokungidla la ngibuza umbuzo. Ngithola bomakoti balo. Mabala. Lo omncane umakoti uthi kulona. Since kufike wena la ekhaya mina ngiyagula njalo. Masikhathi ungekho lenye right. Manje ngilo ngiyabuza wena uyibona vele sense lonto le. Since kufike lo makoti omdala njengoba bekalela umngani wakhe. Lo makoti omncane lokuyagula. Futhi ngabe ubona kanjani? Futhi ngabe khonta yenza mhlawumbe. Hayi mina namgcina impela sengicabanga ngani indlela. Kumele simbheke kodwa ngazi kanjani ngazi. Wona uyibona kodwa yenza sense lento ayishoyo. Hayi ayenzi sense yona. Ukuthi yena mangabe kukhona yena uyagula. Maye ngekho akagula uyaphila. Uyasinda nje kahle kahle. Yazi. Hayi nami senginokuyisola impela okungenzeka ukuthi usabamba igqubu lokuthi indodana ngasikhathi agula wathatha lo makoti omncane. Ngasikhathi amdinga ngempela.
Shuthi ngamanye amazwi ngenye indlela kokugcina kuphuma isidumbu ngale ndlela ngisatholi kahle yazi ngempela. Nami sengibona kanjalo ngempela. Seyangithusa ngempela. Mawuthi kancane makoto omncane uyagula, mawuthi uyawa, Yena kwenzeka amakhona-ke. Sithi nje abuyile nje. Kodwa yena ulokhu nje ngiyasho ulokhu indodana akayiqapheli leyo nto. Akakayiqapheli, kumele simbuze ngoba mhlambe umuntu ucabanga kakhulu, mhlambe imidlinzo nje into engekho. Ya, ngoba manje izinto oningi naye angithi manje. Kanti baba mina bese ngingamukele njengoba bekavule ebuguleni. Nithi hayi kumele aphathwe kahle vele uthole indlalifa yala ekhaya. Ya. Hayi kodwa manje sengicala ukuba cabanga ngenye indlela ngingazi-ke kodwa. Kumele sibonisane nondodana. Ya, bona ngoba nabo amakoti bahlala balwa njalo mangeke usazi noma lo. Iyona into edina yazi yacasula naleyo nto lo manje ukukhuzane nabantu ngathi izingane ezincane manje. Manje lese ngiphi question mark le yalomncane. Ukuthi uhlala gula. Ene nami vele into ebengayinakanga. Hayi wona ucatshangiswe yini le nto le? Nami bengayinaki balwa. Yibo bebalo omncane wabatshela lo munye ukuthi wena sithi ubuyile la ekhaya mina ngiyagula. Nami mase ngithi ngiyacabanga ngiyabona ukuthi kodwa ngempela lento ngathenza isense. Ya bona ngempela yazi uma uthatha umbheka ngendlela esho ngakhona. Iyona yazi. Hayi kumele isibonisane nondodana ukuthi yena ucabanga kanjani. Yesizwe uvo lakhe naye yabona. Isihlanganisa amakhanda. Baba ngishiye ngiphekile usengibheka amabhudu. Hayi umzala yona iqhubeka ngomsebenzi wami. Hayi wangihlula ke kodwa. Yini inkinga? Hayi baba, uma Mvelasi ayikhona angeke ngikwazi mina. Yini wenzeni? Ungibisile mina namhlanje ekseni. Ene futhi wazama ungishaya, anokubhlungu lana baba yongeke. Angeke mina ngiphile nalo muntu mina ngeke. Aniyele drama yini badala mani bangaka? Hey, awumbizi Mvelasi lo. Aniyele drama yini ngibhora manje. Hayi, ungalobamba iqolo la kunalutho. Sengicane ngabe inyanga. Hamba bizi Mvelasi la. Oh. Mama Mvelasi. Ngizongalayo manje. Mama Mvelasi. Uyamuzwa ke baba, uyamuzwa? Ngihlale phansi, ngihlale phansi. Mvelasi, kwenzakalani? Ayiniphuzanga le nto yeni le. Ngazi unaphuza ubaba. Nime selokuhlonipha abantu ekhana ngingahloniphi ubaba ke. Ngiyakubona kwami nime selokuhlonipha abantu ngingahloniphi ubaba. Kwenzakaleni? Ngibuza wena, Mvelasi kwenzakaleni? Baba, lenklinik ishiwe ngamo sobobumanzi inyanguvulile. Mamkwena uyashanela baba idust ingenelini. Waya ngashanela ngiseni. Ifika afuna ukushanela baba. Azoshanela ngalesikhathi. Mina awuvaleki nakusakhini. Ayisiphela baba bengivile ukuthi ngibone umoya kuwona. Uyakwazi ukuvala umnyango. Thanyela uqede kudlula izili uqede wonke into bese vula umnyango komeke. Yini inkinga lapha? Into yazi nilweke leyo manje ebhaneke kuba ngumsindo omalehla nje. Ubocelile phela naye baba ukuthi ucela ushanela nganyanga. Angavela ashanele nje angiqalisele phansi. Yini ngane encane ni? Aniyazi into enizele lana.
ngikhuluma nani phela no. Asabe kukhanya ngqondo umlomo nje. Angizoxawa stress somsebenzi. Ngizoxawa stress senu futhi la. Ngibadala bangaka. Ngikhathele ukula kwenu manje. Akube ukugcina sikhuluma le ndaba. Angithi. Umkwena. Ngikhuluma nawe. Nomvelasi. Kube ukugcina. Sezwana? Yebo. Xhala nani? Xhala ngole restaurant. Xhala nani? Sokuxhala. Maxhala nani ngithi? Xhawuli lo xhala nani? Ngibone baba. Xhala nani? Soma. Hakana. Ala ngidla uqasho. Ngathi kubhlungu. Sukuma. Sebenza ngegule ekhulelo la. Ngigana bhlungu inyakeni namanje. Hambani ngaxona njalo. Omunye uzongithela amanzi okugeza, omunye angikhanda itiya lesi. Hey, yeah, ndoda. Kwenziwa njalo isibhico la ekhaya. Ngihlala bafazi. Hey bo, ake ngihlaliseni. Uzuzwa mfowethu. Hamba ngathi khona amandla. Hayi, khathele, stress. Hayi cha. Nozoniwe phansi khuluma ngolo. Uma uthi uvela ngapha kuyaliwa, abo makoti bazongisanganisa ikhanda. Basala futhi. Hey, Hayi, Ihlezi ngomsindo la ekhaya ngoba ayikhuluma le. manje abheka kubangwani lento ababangathi ukuthi into engekho nje. kodwa yena ngenziwe. Yini solution? Hey, yazi mfana nami nento la engangihlalanga kahle. Bathole balala ngaphandle. Babalwa lo mncane wabusakathi kulomdala. Wena since wafika wona la ekhaya. Ngiyagula. Kodwa ngasikhathi ngiyakho ngiphila ngi-right. Mangitshela ubaba ngithe baba wena uyibona kanjani lento nami seyicishe yenza isense kimi. Manje angazi noma sengithathe ngamawala yini. Ngabe umkwena. Usho nje ngithole abantu phela baphikisana ngamagama. Hayi. Washo nje manje ngithi ngizwe wena ndodana ukuthi wena uyibona kanjani. Ayenzi sense nale noma mina sengithathe ngiyapha. Noma umkwena Ngiyahamba. mazi kakhulu umkwena mazi kudala. Ngiyakaza yenza lento. Ngoba lazima ngihamba impela. Awuboni ngendlela eshiwo ngakhona. Hayi baba. Umkwena lezo kuthakatha. Manje pho waya agula mangabe khona. Hayi mhlawumbe coincidence baba nokukhulelwa. Yebo. Manje mangabe ufike yena. Hayi hamba baba hayi. Hayi ngoba mhlawumbe waba eqapheli. Nami ngithema ngithatha ngibheka ngabona ukuthi hayi into leyo iyahlangana. Hayi. Nami ngithi ngiyibeke nje ngophela ngizwile ingane zile. Ngithi ke ngiyibeke ukuthi mhlawumbe nami ingabusengiba nehaba kakhulu kanti mina ngizoyibona ngenye indlela. Hayi. Uyasuka ukuhlala bese ngisimethi. Futhi ngagembula ngempilo yengane. Because nozuba umuntu wangempilo ngempilo yengane. Hayi fam. Khona manje nangu uyagula intombazane ngale. Hayi manje hamba uthathe ngamawala. Ngizamile ukumphuzisa ukuthi abengcono. Hayi angazi. Lokubheka kahle lento. Hayi thathe ngamawala. Izolo ushona ngadlanga nokudla. Ngicela ngapheka umdoko akangadla. Angikhola ngipheke 3 times. Ngangathenga amahewu lutho. Ngiyasuzumela naye ekadokotela lesikami emcheck ukuthi yini. Mina mpenze ngibuza ukuthi afuna ngani. Hayi ngeke khona. Ungaba. Hayi mina ayisiza ngani. Kumelaye. Kodwa ukuthakatha ngikho mina. Awubukubheka wena.
Yona ngiyizwa nomisho yenza senze but why pho behlezi impelwa njalo nje uyayibona lapho futhi bahlezi bakwebhana nje kukhuzwa bona into ababangani futhi bake babange nje ukushanela into bebangabonisana nje ngathi ukuthi sisi ithi ngenza ukuthi wena wenza ukuthi bamba la ngibambela semele kuliwe lapho yazingakhathi ngathi ingane encane engikhathi idrama labantu mina yazi semsebenzini uthola amakholi ubanisenza ukuthi yabona nje ngathi ushiya ingane encane zodwa endlini bana ngihlale sifonela lokho yonke into mangabe kuthi ke mhlambe kunomuntu osebenza phakathi kwabo mina bengicabanga ukuthi somele baqiniswe kuvikela ingane noma yini engenziwa nje ukuthi kuvikeleke ingane ngibona kubalulekile bona kubalulekile ngibaqinisa baba mina kusazi ngempela ngihlala ngilamula every day ngiyabona esithi-ke asikho uzothola bebulelene la endlini ish kodwa engilokhoza eke ngilungile ngihambisa kadokotela lento yakhe enkani ngiyisiza ngilutho uthi ngilungile kadokotela akukhulume naye hayi ngiyisiza ngane akusekho ukuthula manje nami into ebengenzeki ngiyabona kanjani inkinga izalelwe yinje kodwa sakuthiwa nje ukuphumula uphumule ebusuku kuphela ngoba ebusuku abahlangani yini sonto ozoyenza Ngisaphelile. manje ufunani la ngisakhona nokucabanga yini yedwa ananto enye engayenza Ayibona. Yini? ngibani isidingo ukuthi ngifuna ukushaya umoya emhlaleni wansula ngaze ngaphelela yikhuthane yokukhuthala uthi ngibhekelisela uJundoda nami uThudo isakala ngisumsile ngikuphumula Ngikho ngihlolela. Sangithi nyathi. Yabona nje baba. Ufuna ngiphathe kuwe. Wathi ngibona manje into zakamba. Uma ne-attitude. Manje kanti vele kwenzakalani la?
Dorothy mngani. Oh, ukuphi? Ngicela uvele manje, ngicela uze manje. Iza manje mngani. Ngizokutshela uma ufika. Angikho right. Phanyisa mngani, ngicela uze please. Ngiyacela. Okay. Okay mngani. Sharp. Mngani. Ngiwangiphuthumisa kangaka. Mngani izinto zikhona. Izinto azikho right nje. Mngani wangiphuthumisa kangaka ngishiye yonke into endlini laphana yini? Mngani izinto azikho right nje. Kanjani? Abantu bavela ngishintshela nje esithubeni endlini. La bonke. Hayi buthini manje? Ngiyakutshela mngani. Bonke. Angazi ukuthi ngiyenzeni noma mhlawumbe uma mvela asuyitheni kuba ngazi. Hayibo. Angazi lutho. Umanyele manje. Namhlanje Mawuthi wonke umuntu ushone nomuntu wakho, nomuntu wami. Hayibo. Mngani ayimphathanga kahle kulelo nto. Because ithi mangithi ngikhuluma noma bavela ngigive i-attitude kanjani. Ngamangala nami ukuthi hawu ngiyenzeni pho. Hayi uyangihlula Ngisengisathi ngithi ngibusy ngikhuluma naye futhi nomuntu wami. Ngithi baba next. Manje uhlale phansi nabo ukukhuluma nabo babuze ukuthi inkingi ikuphi because angeke baze bashinge esithubeni. Bangeke baze bashinge esithubeni. Wena manje uhlale phansi nabo ukhulume nabo uze ukuthi inkinga yabo yini. Khona ukushaya amanzi lapho. Badangaza ukuthi yini mngani. Bese kahle mosizolo. Hayi. Yamangaza ke indaba yakho ke manje. Hayi mngani. Yamangaza straight. Khona kumele ube ne-stress. Ngiyazisola ukuthi bebe ngalesi sikhathi vele. Yabona ukuthi bohleli kahle lapha endlini ngimi. Angithi Mina phela ngibona ukuthi uzokhulisa umntwana mhlambe bazaba right. Mama sebakujikela nje. Hawu. Hayi. Ngiyazisola ukuthi vele makasolo kwahlela lo mamvela selo. Hayi. Khona bekwenza nje endodini yakho ubaphiwa kaThakujile. Khona abakwenzayo ngiyakutshela mngani kukhona. Maka mina ngizokuthola lokho kuwe ngizokuthola. Bahlangene ngawe nje la. Hayi mngani. Abona lento enzeke today. Hayi. Maka mngani wena ngibona ngathi awusakhuleki. Mngani ngiyakhuleka kakhulu. Kumele ungene na fasting. What about umntwana mngani? Umntwana ngeke azayenzeke next uzilonga ukukhuleka. Fasting idinga ukukhuleka, umntwana ngeke yenzeke next. Noma ungafastiwa i1 day nje ulokukhuleka. Ngoba phela manje inkinga yodwa nje la. Le Jared le inkinga yodwa nje. Ngifisa ukuhamba. Phela ngiyangihlali la. Ngani uma mvelasi umama. So kumuntu wami futhi ungabuya mawufuna ukubuya kodwa ke kumele ukhulume nabo kuqala ukuthi babangilandelani from the start. Hayi sure. Inkinga phela mara ke mawufuna ukubuya ungabuya.
kuzopholisa ikhanda ngoba phela manje lento esenzeka la hayi Kuzomela ukuthi ngihambe ngiye ekhaya. ngekhaya Ngiye ekhaya yes. Kuzomela ukuthi ngihambe ngiye ekhaya. Umsebenzi ngizowubona. Because wafana namanje ngisahleli la. Ithi mangithi i-sick leave manje i-maternity leave. ngani ukuzama ukukhuluma nabo yazi kuzama sakhuluma nangefoni phela ngishiye ngakhiyanga nasendlini ngishiye nje bengiwashi washini nge-spring cleaning lapha endlini ngibona songifonela ngithi umngani sebenze njani manje Ngiyabonga mngani ngathi. ama kuzaba right ngani wena nje ukukhuluma nomuntu wakho ngokukhuluma naye uhlale phansi naye Uzongilalela yini? abangilaleli ke ila komele ukuthi khona isinqumo ke ubone ukuthi uyenza njani Phila konke isinqumo khona ubone ukuthi uyenza njani. Impilo yakho le. Injabulo yakho izakuqala. Hey mngani, thingihamba ngiyanga sendini kuya right. Okay, ngizoba right mngani. Ngiyabonga. right ne ngiza umfonele uma ngekho right Ngizokufonela mngani. okay sharp ke Okay, bye bye. Baba, Amboya. ngicela usondele kancane. Ngidinga ukukhuluma nawe. Khathela mama kwena ufuna ukurasa khathela. Angiyeli mina baba. Khathela khuluma. Ngicela ukubuza yini? Yini nje angisangiphulisisi kahle la lendlu. Uma ithi mangithi ngikhuluma naye ekseni. Wavela nginike i-attitude namhlanje namanje futhi uwe. Kanti yini? Kukhona yini enye yenzile wrong? Ufuna ukwazi ngempela. Ngiyafuna ukwazi baba. Ngakhumbula ubonge yakho la. Kule kumngane wakho lo. MaBhayibheli. Hey. Ukhumbula sila kahlanja noMavelasi. Yini yenza ukuthi Benisele kahle. Yini yenza ukuthi uMavelasi makubuya wena kuye? Hayibo baba, uchaza ukuthini? Uchaza ukuthi no. Uchaza ukuthi mina enginesandla okugulweni kakhe. Nayo ubeke point yazi ukuthi senze ungekho bongabe ngakho. Mase kube wena soyagula. Soyagula yini? So kahle imini inkinga la ekhaya. Imini. Yini vele? Wabe khona khona incident ukuthi sekubuya wena segula uMavelasi sewaphansi sekwenzeka zonke lezi zinto lezi why? Umithi lo muntu angithi. Awayi ungawena. Why mabuya wena gula uMavelasi? Nenzani noMaBhayibheli wakho lapha nami? Yini lena nisoniyenza? Hayibo baba. Lokwenza ngathi uyathandaza. Singayenzani vele? Ningabi abantu abacasha ngeBhayibheli lapha bebathi benkosi balanga zabathakathi beyabakhungula. Baba, are you ukuthi nje because of yena? Bekwenza. Uyathandaza lo muntu. Asifike ngabathandazi bamanga thina. Saza abaprofeti abantu abavela amabandla bamanga. Nangibuthi why nabuya wena gula uMavelasi? Saza abaprofeti nabamanga. Bacasha ngaBhayibheli benze befaka amabhandi bephila ngezinyoka. Azongitshela lo mngane wakho ngaBhayibheli la. Baba, ngiyacabanga ke ukuthi since mina ngingekho la benihlala ngephilisi so ngicela ukuhamba. Ngizohamba ngizovela ukuthi ngiyilitetele ngizohlala kahle ngephilisi. Because imina inkinga phela la. Imina phela inkinga la. Yabona yamkana ngilongilandelana nawe mina. Manje uthatha isinqumo sokuthi Ungangilalela. Yabona la mathatha into zakho uphuma ngalesango leli. Ungaphindi ubuye. Anyeke ngiphinde ngibuye. Ungaphindi ubuye. Anyeke ngiphinde. Futhi into ofuna uyazi la uze la uze ngani. Ngihlala kanje because of wena futhi. Uhlala nje because of mina.
Mina ngibuza umbuzo mina, akakhuzanga ngalutho, ngibuza umbuzo. Ngathi coincident ukuthi ubuye wena kukhulu umfazi. Ngibuza umbuzo, angithiwe ukuthi wena accusanga ngenzanga ukuthi ngibuza umbuzo. Na futhi ukuthi into eyibonayo. Usho ukuthi imina phela inkinga. Kuwe vele. Usho khona. Ngithini? Yazini baba. Ngoba ngishilo yazi mama, ngikwena ngikhathela mfana ukukhuluma. Hamba. Ngizohamba vele. Ngikhathela ukukhuluma. Okay. Ngicela umthetho wala ekhaya. Ngizohamba nengane yami. Angeke uphinde uyibone. Mamvelas. Yebo mntwana. Ungitshela. Ungifuna kahle ke. Umfunani? Yini uyifuna kimi? Ngikufunani? Ngani manje? Uthi mina enginesandla ekukhuleni kwakho. Manje umama angazi unjani kimi? Indoda yami, indoda yakho, indoda yethu. Attention towards me. Manje Kahle yini umfunani? Ngikufunani ngani sisi? Wena senzwafika la ekhaya ngiyagula mina sonke lesikhathi bengi-right kwafika wena sengiyagula. Uyazini? Uyakhohlwa like uyashesha wena. Uyashesha ukuthi ukhohlwe ne. Ngikhohlwa uthini? Ula. Wena eyikahle girl. Uspecial ngani namamkhwenya? Hela. Ngakho ngisho ukuthi uyakhohlwa uyashesha ukuthi ukhohlwe. Okay. Ulana. Nyenxa yami. Usuke ngani? Usuke ngani? Benyekula. Usuke ngani? Bathatha wena. Bakuthatha I don't know ukuthi we. Bakuthatha la bakuthathe khona bakuletha la. Nyenxa yami wena. So uyakhohlwa. Yini sisi? Ubanga umsindo la. Uphuma ngale uza ngapha uzongiba ngimsindo yabona ukuthi ngibhizi ngihleli ngepeace. Ngiyarecover. Ngiyarecover. Wena uzongibangela umsindo. Hey. Oh, yana shame. Izwi lakho lahlaba sisi manje ungibangela umsindo alifiki kahle la. Angifuni vele wena. And uyakhohlwa ukuthi imina first wife yala. Manje imina first wife. Manje uthi first wife ngihlanganaphi mina? Ngihlanganaphi? Wena uhlanganaphi? Wena inkinga na usuka ngale uzongibangela umsindo. Awubona ukuthi ngiyarika. Noma awufuni ukungibona ngiphilile, unenkinga nami. Akongeke ngiphile sisi ngibe right. Awuphilile vele. Awuphilile. Awuphilile. Uphilile nambosi namanje. Okay, phuma ke. Uyayithanda attention mama. Wema Mvelasi wayithanda iattention she. Ewayithanda ezo. Bona sisi. Wena sinzwafika la ekhaya ngiyagula. Uyangithakatha? Ngingenaphi mina ekulweni kwakho sisi? Ngabe ungenze nithi ngakutshela ngathi wena soze wangena next. Umthakathi mina manje. Umthakathi wena. Ufuna ungiqhomba phansi sisi. Umama ukhona ke uzongisiza. Umthakathi umadi sumadet. Yes mama. Nenki. Umthakathi ndini phuma la. Phuma mthakathi phuma. Unjwela kabi yazo. Uyabona ukuthi ngiyarecover manje uyenza la ufuna unjwela kabi yazo. Phuma. Hayibo. Mkhwenya. Yini? Mvelasi yini? Mama! Mvelasi. Mama! Yini? Mvelasi. Mvelasi. Mama! Ngempela yini kwezophuma isitombo la. Mama, yini ufunani ngikonzeni? Mvelasi. Kodwa angiyenzanga la yini? Angiyenzanga mama. Uyabona ukuthi ngibakade ngale kamera nang accuse ufuna ungikhama. Mkhwena. Kodwa manje. Mvelasi wayi. Why yenza lento oyenzayo? Wenzeni? Uyangikhama. Yazi ukuthi mama. Thuleni umsindo hle. Yini Ma kulungile. Mama ufuna ungikhama. Uyangikhama why yenza lento oyenzayo? Wayenza lento manje. Ufika ngale uzongikhama ngapha mama ngeke. Angiyenzanga le. Angiyenzanga ma. Yenzile. Mvelasi wayi ungibangisa. Wayi ungizonda kanjena kodwa. Angizonda mina ngathi ngikuzondelani kodwa. Ma angiyenzanga le. Mvelasi wayi uyenzile. Ngiqambela mama uyenzile. Uyenzile. Angiyenzanga.
Kodwa manje ngithembe kanjani mina ukuthi awuyenza ngoba ngithule mina umbambele. Ungisiza kuphi? Ngifakazela lento bekayisho ukuthi unesandla eguleni kwakhe. Ngithini-ke mina masuku nje? Mvelasi. Mamkweni, Ma, ingabe unesandla ngempela? cha ma, angiyenzanga Manje ngithini-ke mina makwenzeka kanje? Ngikuphikela kanjani? Akusizi ukukhala. Akusizi ukukhala. Ufuna ukungibulala. Ceda uzokhala mabona umama. Hayi mamkwena ngeke. Ngeke mama. Makunje phakathi kogcina kuphuma isidumbu phela la ekhaya. Mase nikhamana nokukhamana. Mina mangihambe ke makunjalo ngihambe.